uma ngisho kanje. Amen. Siyamnikela nje bazalwane egameni likaJesu. uNkulunkulu muhle bazalwane. uNkulunkulu muhle kusukela izolo nje sikhonza. Ayibeyibonakalisa. Mhlambe kona kunzinyana-ke uma la kumnandi ucasha lapho esayidini. Kodwa mase sekufanele uhlube la kuyasinda. Kodwa siyamkholwa uNkulunkulu ukuthi uzoba nathi. Bazalwane, kunento nje emfishane njengoba kuthiwa ngizokwenza isimolo, kunento emfishane nje esenhlizweni yami ngale ndlela. Ukuthi bazalwane simele ukuyibuyisela kuNkulunkulu. Amen. Kuyangithusa ukuthi ubaba uNgcobeni la ukhuluma ngendaba yezwe elingekho right. So sizofunda nje bazalwane izenzo chapter 2 soqala ku verse 37. Masiqhubeka nizozwa ukuthi why ngithuka uma ekhuluma ngezwe eligwinya abantu. Amen. Izenzo chapter 2 verse 37. Bahlabeka ezinhliziyweni bathi kuPetro nakwabanye abapostoli, madoda bazalwane, siyakwenzenjani na? uPetro wayesethi, phendukani, yilowo naloyo abhapathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu, khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya Oyingcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu esabo bonke abakude, bonke iNkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi, sisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Ngakho abalamukelayo abamukeleyo izwi lakhe babhaphathiswe, kwenezelwe ngalowo muhla abantu kungathi izinkulungwane ezintathu. Izwi lakho liyaphila libuye ekuseni Nkosi khuluma kithi silalele. Position asifuna ukuthi senze sikulungele kulizwe ngoba kuyasetshenzelwa. Thembeka ngalo ukuthi ungcwele in Jesus name. Amen. Amen. Sebekuzwa bahlabele enhlizweni. Bazalwane kusazoshunyayelwa la. Amen. Sebekuzwa bahlabele enhlizweni. Amen. Baze babuza ukuthi kodwa bazalwane sizokwenza njani ngoba lento ekhuluma la siyayizwa. Amen. Amen. Sebekuzwa bahlabele enhlizweni. Mayiqhubeka la waseke lo khuluma nabo ngoba kahle bazalwane babekade beshunyayeziwe labantu ngaphambili. Kodwa bathi beyizwa lento yabathinta. Amen. Amen. Bebeyizwa lento beyilalele ekhuluma nomuntu yabathinta base beyabuzana sizokwenza njani. Hallelujah. Usebachazela elokuqala nje alisho uyazi kunezinto ezizwakala uma ukhuluma nomuntu ongakaza khona. Kunezinto futhi ezizwakala uma ukhuluma nomuntu omaziyo uNkulunkulu uthi phendukani. Akubona abantu abangamazi uThixo la. Amen. Amen bazalwane. Yikho lisilungela impela ke thina. Ngoba sila sazana noNkulunkulu. Uthi nawe phenduka. Hallelujah. Amen. Phendukani. Yilowo nalowo abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono. Ayikho indlela yokuthi uthethelele izono. Uphenduka
kwenya futhi ayikho esizokutshela yona. Amukela uJesu uphenduke. Bese uyabhaphathizwa egameni lika Jesu Kristu. Amen. Bese lokho kwenza thethelelwe zonke izono zakho. Hallelujah. Amen. Bazalwane. Bese lithi khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya. Amen. Sikamoya ongcwele. Verse 39. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Awenzeni wena wedwa. Ukuphenduka kwakho akuzosiza wena wedwa. Kodwa isithembiso esibekelwe nabantwana bakho. Lento ichaza ukuthi ayike uma ukhethe wena ayike kumele uyifundise abantwana bakho. Isithembiso esimisiweyo leso wena nabantwana bakho. Hallelujah. Asimisiwe kuwena kuphela umzali. Kodwa nabantwana bakho nawe ongakabi umzali. Kodwa azi ukuthi ngelinye ilanga kuyodingeka ukuthi wena utshele umntwana wakho ngalesi sithembiso esinguJesu. Amen. Hallelujah. Asike sinye. Esaba bonke abakude. Esaba bonke abakude. Mesithi abakude sisho abakude noNkulunkulu. Nabo esaba. Abazali noJesu esaba. Oh, hallelujah. Bese lithi bonke uNkulunkulu wethu eyokubabisa abakabiswa. Kodwa isithembiso manje kodwa isithembiso hayi. Hallelujah. Pendukani. Hallelujah. Pendukani. Hayi Nkosi yami, wafakaza ngamanye amazwi amaningi. Wabayala wathi zisingiseni. Yabona responsibility. Irresponsibility. Zisingiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Kulelizwe egunya abantu bamngcolo. Zisingiseni. Irresponsibility yakho yomuntu nomuntu ukuthi asisingise. Ngokuthi abuyele kuNkulunkulu. Seshunyayeliwe. Akekho umuntu ozobamba ngenkani. Iqiniso likhulunyiwe. Kodwa kubiza ukuthi uthathe igxathu uzisindise ngokubuyela kuNkulunkulu. Zisingiseni kulesi sizukulwane esibambeneyo. Ngakho abalamukeleyo izwi lakhe babaphathiswa. Amen. Kwenezelwa ngalowo muhla abantu kungathi izinkulungwane ezintathu. Ukusindiswa kwabantu baba. Noma uphuma ngaphandle kubaluleke ngaleyo ndlela. Kodwa ukuthi thina sizibuyisele kuNkulunkulu. Hallelujah. Singaba abadliwe yizwe kodwa sifike sidizwe. Ngoba mawusuphendukile wasindiswa. Hallelujah. Wayibuyisela kuNkulunkulu. Usunetask yokuthi ngaphandle hamba uyodliswe. Ukuze ukusindiswa kwabantu kube njengezikulungwane ezintathu. Amen. Kodwa kulele kuthini ukuthi siyaphenduka yini? Hallelujah. Izwe bazalwane liyabaqeda abantu. Njengoba esho bamngcolo abakulona abathandi. Akumnandi. Amen. Bayazenza izinto abazenzayo kodwa bajabule. Hallelujah. So bazalwane thina sila ngaphakathi asingafi sikuNkulunkulu. Asingafi uNkulunkulu ekhona phambi kwethu. Amen. Eshunyayela imihla namalanga kodwa siyadecide ukuthi sizoziba nje. Hallelujah. Amen. Asisindiseni. Ukhumbule nabantwana bakho banesithembiso. Leso siyonikezwe sona namhlanje. Ngisho ngashaya indiva manje ulokuthi okukhona phela kodwa ulokuthi simile asijiki. Akiyothi mase khule wena kubantu abasha
bese siyashintsha. Kodwa simile sithi ophendukayo. Haleluya. Bazalwane, asiphenduke kule nkonzo kusazoshinayelwa. Ngiyathandaza engathi inhliziyo zethu zingahlabeka. Ngiyathandaza engathi inhliziyo zethu zingahlabeka. Siphenduke.